bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Kulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphathi kuyona ichannel yakhe hamba phambili gezo mina kuveze kuntuthunga ukhumalo bathi ila sibona amagumede mhlawumbe emakuthi usemusha la ekhaya ngizophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe ungabasakhohlwa ukukhomenta kanjalo futhi nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu yabona mangabe kuthiwa kulomculo wamaskandi eziyakhala kusuke kuphela ekushiwa into ecishe ifane nalena laphana inyanga yodumo laphana yazakhe lo dumo ngamatem nje lapha namnandi ayathathwa insizwa lapha noSmirnOff afana nokuthi njena isiqalile yagqilaza manje lento baba umkhulu 3 second lapha nosevelo wabonakala enze enye ama video ejabulela ingoma baba olapha noSmirnOff umfoka gumede lapha nakune nje eyama clip okanye ama video esisabalela impela enkundleni zokuxhumana lapho baba u3 second ajabulela lengoma lena ngale nje ekuthi ngichaza kakhulu awuke ubambelana ubone ukuthi zikhala kanjani. Ayibafethu enyathembe yazibonela lapha ukuthi kwenzakalani lapha na ke sazi ke noma mhlambe kanjani ngoba sokhumbule ukuthi ike yakhulumisa lento lapha yakhulumisa lento lena kodwa manje usuyayijabulela ingoma kanjena sazi ke ekuchaza ukuthini kodwa namhlanje engakuthini kwakho ukubona kwakho ngale video lena hlala lapha na comment section sidingide le ndaba ngaze kwethu izona ezihamba phambili kulesikhathi samanje ngakhohlwa kusubscribe nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke ningilandele ku Facebook @roydenkezo nisiphathe kahle ngithandana.